nawu plug majita. Mawukuthi nale nkinga le umjito usheshe ufinyisa ikhehla, usheshe uqede umdlalo ungakaqali, umama engakadeli. Nansi i-trick, into ongakhiphi imali, into ongaceli muntu, into engahluphi umuntu. Ngiyakutshela uzoyizama kanye uzoyijwayela, uzoyizama kanye izosebenza, trust me. Niyeke lento ukuthi nisheshe niqede umdlalo ungakaqali, usheshe uqede umama engakadeli. Lalela uma uthi umfazi nawe, plug ibabasi la. Kule video lo plug ibabasi. Uvele nje umsendele le link. Thatha ilink yale video le umsendele yona. Okay, ngiyanibukela ke sengikhohlwe ukunibingelela. Angijwayele ukubingelela. Sanibonani. Welcome to my YouTube channel. Ningakhohlwa ukusubscribe, ningakhohlwa ukulike, ukucomment. Uma ungazi ucomment uthini vele umbingelele nje uthi inkosi Fokamgazi Ntshangase. Lalela ke sibuyile ke silapha ke manje. Wenza kanjani ukuthi ulaste longer ngale trick? Kodwa ifuna ukuthi ukeleme ke le. Ngoba ungakelemanga uzomosha into eziningi endlini. Ngizokuchaza ukuthi uzomosha kanjani ke. Lalela ke, nansi into ozoyipractice manje. Mawukuthi kuyaphoqa ukuthi upractice ngedice, ipractice lento le izosebenza, trust me. Usayiqala nje kuzoba nomehluko uma uqala ukuyenza lento ukuyizama, kuzoba nomehluko. Lalela kwenza kanjani? Uyabo masuzwa ngathi ayeza. Engakafiki phela nawe engakafiki. Mawuza ukuthi ayeza. Zama wenza ngathi wenza njani? Uphusha umchamo. Ungachami. Nansi into ebengizama ukuthi uyichaze ukuthi ungamushi. Ungachami. Ngisho umchamo. P. Ungachami. Zama ukuphusha umchamo masuzwa ngathi uyeza. Uzovala ukuthi lingafinyi ikhehla fast. Okay, zabe ukuyipractice lento kanjena ke. Uma ushaya isidice, shaya idice masuzama ukuchama. Ubuntu uzokhona ukuchama. Noma ngabe into yakhe ivukile iphezulu, uzama ukuthi uchame that time. Asithi nje ivukile ekseni uzama ukuchama. Akuchameki uma ngabe into yakhe ivukile. Kanjalo ziyaphambana lezi zinto lezi. Ikhehla lifinyi uma ngabe ufuna ukuchama. Awuzama ukuphusha umchamo uma ngabe ubhizi. Ungathi uyophusha nje kancane. Uzobona ngeke uzoqhubeka. Awuzame le nto leyo. Zama ukuchama masuzwa ngathi ayeza wona. Uzama ukuphusha umchamo. Uzongibonga. Sikhathe ukuthi omama manje sibabulale ngobumnandi ngoba bona abageji kukancane ukuthi ikhehla lingafinyi ebhongweni kodwa futhi kukancane thina ukuthi sibafinyise bona. Lifinye imama lephansi. Isikhathi sethu manje sibafinyise. Kungafinyi ikhehla kuqala, akujabula imama. Lento le ayikho malana nathi inabo. I-trick le yamahala. Ngiyeza ke ngezinto okumele uzidle. Yekela amayeza. Ngisho ngezinto okumele uzidle mina ukuze uhlale uright and nenkunzi yakhe ingavilaphi. Zama le trick le ubuye. Ungakhohlwa ukusubscribe ngoba uzophuthelwa into eright. Nawe phela mama, thatha le video le. Thatha le link. Usendele ibabasi ngamabomu wenza ngathi i-mistake. Uzoyivula uzofunda uzobona ukuthi okay eyizame lento. Ngoba uma ngabe umtshela ngqo ngeke asafuna ukuyizama. Uzobona ngathi wena uyamhlaza, umbona ngathi akalutho nani. Yabo? Umlahlele ubone nje ukuthi umlahlela kanjani ngendlela engeke izijampise kakhulu ukuthi hayi. Kakho subscribe. Bye. Sophinde sihlangane futhi. Share le video le. Umnikeze link. Sibulale ngomnandi.